We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngathwaliswa ngebhodlela ngingazi. Eminyakeni ewu-10 endlule, uNkulunkulu wangibusisa ngonkosikazi omuhle. Ngangisebenza kahle ngiyimenenja kwenye ikhampani ebolekisa ngemali. Unkosikazi yena bekasebenza e-furniture shop. Konke bekuhamba kahle emzini wethu. uNkulunkulu wasibusisa ngezingane eziyi-2, umfana nentombazane. Kwathi nje ngonyaka ka-2020 kwafika i-COVID. Yilapho-ke la kwaqala khona izinkinga ngoba ngaphelelwa umsebenzi. Leyo nto yangilimaza kakhulu njengendoda ngoba sonke sazi ukuthi uma uyindoda kumele unakekele umndeni wakho futhi uwuvikele. Ngazama ukufuna umsebenzi, kwasho ukuthi kubheda yonke indawo. Zaphuma-ke izimali zami zasemsebenzini. Sahlala phansi nonkosikazi sabonisana ukuthi okungcono asivule ibhizinisi yokuthengisa amakota. Ngenye imali sabhadala i-school fees sabantwana ngoba vele bese sisikolota. Nangempela saliqala-ke ibhizinisi. Unkosikazi yena bekaloku asebenza. So bekangincedisa uma e-off emsebenzini. Konke kwakubukeka kuhamba kahle makusaqala. Kodwa kwathi emva kwe-6 months zaqala zangasahambi kahle izinto kubhizinisi. Ngase ngizitshelile ukuthi ngizolikhulisa le bhizinisi ngenze nechisa nyama. Kwathi nje ngelinye ilanga ngihleli ngicabanga izinkinga zami zokuthi sekuphele 3 days kungangeni customer. Kwaqhamuka nje omunye ubaba ehamba nge-BMW. Wafike wathenga amakota we-last price awu-4. Ngajabula kakhulu. So ngathi mangenza lamakota sasilibele sixoxa. Engibuza nje ukuthi kuhamba kanjani. Ngamtshela-ke ukuthi kuyabheda. Imali ayisangeni kahle njengasekuqaleni. Wathi-ke lo baba uma ngingenankinga nokusebenzisa izinto zesintu, khona umuntu angangiyisa kuye ongangisiza ekutheni ibhizinisi lami lindlondlobale. Ngokubuka isimo engangikuso, vele ngangilidinga lonke usizo engingalithola. Ngavuma-ke kulo baba. Wabese eseshiya inamba yakhe. Wathi uma sengiready ngimthinte. Sahlala phansi-ke nonkosikazi sabonisana ukuthi angiye kulomuntu walo baba. Nangempela lwafika-ke usuku, kodwa ngahamba ngedwa. Lo baba wathi angeke akhone ukuhamba nami ngenxa yokuthi ubhizi kakhulu ngezinto zomsebenzi. Kodwa wangiyalela la kumele ngiye khona, wanginikeza futhi namanamba walomuntu ekumele ngiye kuye. Ngathi mangifika laphaya, ngathola nje insizwa eyayithe ukuba yincane ngokomnyaka. Mina ngangizitshela ukuthi mhlambe ngizothola ubaba nje osekhulile. Ngafike ngalibika-ke lonke usizi lwami.
Yathembisa ukungisiza lensizwa. Yanginika izinto ekumele ngizisebenzise endlini for iviki. Mase ngiqedile bese ngiyabuya. Nangempela ngenza njalo, ngabuya makuphela iviki. Lensizwa yanginika ibhodlela. Yangitshela ukuthi yonke into engiyifunayo ngikhulume kule bhodlela. Umgomo wale bhodlela bekuwukuthi uma ngizolikhulumisa ngalolo suku, asiyenzi inkonzo yasekamelweni. Lokho kusho ukuthi angilikhulumisi ngazo zonke izinsuku. Mhlambe ngilikhulumisa kanye ngeviki. Akuphelanga ngisho inyanga, zaqala izinto zahamba kahle. Ngendlela bekubhizi ngakhona emakoteni, saze saqhasha omunye usisi. Kwathi kuyophela inyanga yesithathu, sabe sesivule enye indawo yamakota kwenye isection. Ngendlela okwababhizi ngayo, nonkosikazi wagcina sekayeka nasemsebenzini. Lakhula ibhizinisi, sagcina sesinamachisanyama ezindaweni ezahlukahlukene. Ngendlela lento enamandla ngakhona, ngisho singafika endaweni enechisanyama yakhona edumile, kodwa masivula eyethu sizowathatha wonke amakhastoma. Sesinabasebenzi abandlula ku-40. Inkinga iqale mase kuzophela unyaka ondlule, u-2024. Saqala sanothisa ukuthi njalo uma ngikhulume nale bhodlela, unkosikazi uvuka emanzi esithweni sakhe sangasese. Lento beyingenzeki sonke lesikhathi. Into nje esiyikhumbulayo ukuthi ngo-2023 unkosikazi waphuphunyelwa isisu, i-miscarriage. Kodwa asikunakanga lokho. Noma kwaba buhlungu, kodwa sazitshela nje ukuthi izinto ezinje vele ziyenzeka. Saze saphuma saya ku-holiday eCape Town, sithi siyoziduduza. Okunye okwenzekayo ke manje, nami senginokuvuka kubuhlungu ngemumva, la kuphuma khona unumber 2. Sathi siyabuyela kulensizwa eyanginika lebhodlela. Sathola ukuthi sewandlula emhlabeni. Sazama ukuya kwabanye abantu, vele basitshela ukuthi lebhodlela liyisithwalo. Futhi masingalilahla, sizolahlekelwa yiko konke esinako. Naloya baba lo anginika amanamba wayo lensizwa, angimazi ukuthi waphelelaphi, ngoba nenamba yakhe ayisangeni. Manje sesididekile nonkosikazi, asazi ukuthi senze njani, ngoba phela lempilo sesiyijwayele. Futhi masicabanga la sibuya khona ukuthi bekunzima kangakanani. Kukhona ubaba esimtholile othi angasisiza ngesithwalo esingeke sibe nobungozi. Kodwa siyasaba ukuthi uma engahluleka lo baba sizokwenza njani. Nangapha futhi siphinde sisabe ukuthi nalo lebhodlela uma lingabulala izingane zethu lesinazo, sizoba yini, ngoba phela konke lesikwenzayo sithi senzela zona.
Sididekile nje la sikhona, asazi ukuthi senze njani. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, usubscribe. Sacela ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.